Hey wasibane egoli wena. Ayi labafana bamanje lemculo yabo. Uthi hayibo wasibane egoli wena. Ayish wasibane egoli wena. Ngazumzala egoli. Ewafika umuntu kaSathane. Ayi. Wafika umuntu kaSathane. Ayi angiwahlali phansi. Qale ngishaya itraining. Michael. Mawasha. Michael, hayi madoda. Come on, man, ngifike emsebenzini. Wasibane egoli. We come on. Hey. Uma ifike emsebenzini namanje. Ha. Wena. Ona kabasi. Wazi ngena ngasikhathini mina la ekhaya. Ngo8. Ukhumbula kahle nje kwaku8 isikhathi ongena ngaso noma usushintshile usunesakho. Kanti isikhathi manje mhlawumbe mina ongasazi isikhathi. 8:02. Ungena ngo8 wena emsebenzini. U802. Yo. U802. 802 wena ungena ngo800. Mase ku802 futhi wena usulate. Awungekho. Ubasi wathi ngena ngo8 la ekhaya. Akasho ngo8 ukuthi u8 u8 bani u850 u890 u8 kwathi u8 as long into ino8 ngingena ngalo sikhathi mina. Hawu usho nakhona amakuthoke ngena ngo800 lo. Usungaze ngilokhuze nje u2. Hayi. Come on. Hayi. Khona kamana ubusungikhumbule mhlawumbe. Khona kamana uthi mawufika emsebenzini ufika wenza lento zakho ngabe uqala uyasebenza uyabheka kwenzakalani ufike late uyadlala la isangweni. Ya akona umdlalo lo. Ubaba yakwazi. Michael le. Mawasha. Michael, mawasha. Come on. Uhamba nanophaqo bheke. Usebenza njani nophaqo? Mangathiwa nje manje kuvela isigebengu manje meluke kula mabhodlela angale ngemuva uzokwenza njani? Inyawo kaShakazulu ezenginazo mina. Nenyawo yabona ngihamba kanje. Yabona amaguzu ngiwabonela amaguzu yasinda. Awami ngihamba ngophaqa. Ngakhupha ngize ubaleka. Baleka phela baleka. Kamana nufuna. Baleka phela balela. Uma ungasawufuna umsebenzi khuluma. Manje lento iyaphuma kumele ngithi nenyawo kaShakazulu mina ngahamba ngonyawo mina ngize ngifike egoli wena. Kamana ngathi kumele ngikhulume nobaba ngeke. Yabona amaguzu nawo. Apha amaguzu akho nowaphela nawo. Hayi, angathi uyanginaka ke manje. Yabona ke manje ke usuyanginaka. Kanti mina ngiqashwa ngowena. Angiqashwa ngowena mina. Awuqashwa kwamina wathi ubaba ngikubheke uma engekho. Ngubheke. Maye phela kwamele ngikutshele into omele uzenze. Yimi usafe la ekhaya. Angithi wena ukho safe mangekho. Njengoba sengila ngabe uyajabula. Nkosi yami ungihake. Sekufika uChamane. Isafe la ekhaya. Hayi, Chamane ayengihake mina. Chamane asowenza umsebenzi Chamane. Yenza umsebenzi. Alright, ngiqala ngishona ngala. Ya. Kukuwena ukuthi uqala. Musungicheck. Kube busy nami la endlini. Oyaziyo ke yiyo leyo. Wasibane egoli wena. Eish, funa bani egoli wena. Eish, Michael, wash. Ngakubona. Hleli kahle kodwa. Nanki yankanyisa. Wachamana. Wenzani manje lapho? Lento ekuthiwa ile extra yard. Yabona extra yard. Ngenza ukugada kwami ukuthi iperimeter yabona mama ngiyuse perimeter. Uthi perimeter ngigadayo yonke ibe safe. Chamane. La ikhasa kugada ukuthi ubheki. Wena ugcina la ubheka le mangathiwa ngalendlini khona isigebengu singinawo sihlukumeza izingane nje obona ulana uthi ugada ama perimeter or ama centimeters or yini lento leyo yini lokho ngoba phela nakho la ugada khona ukuya ngale awuwelwe nga wena kulento yabo security awuyifunde ngayifundela into kumele indawo engigada ngibe ne diameter yema triangle ukuthi
ngigada kanjani? Lama triangle akho lawo angali wenze kodwa wenzile lawo ma triangle. Ngo usugada uba ngapha ugadeni noma usugada uba aweqi yabo manje ngibulekile na izolo ngathula namhla ke ngiyakutshela ngikunike wona ngokugcina ngakubona unga inyawo zakho zogcala udanga ngiyakutshela ubaba ngizomtshena hayi ngiyezwa ugada ucina phi ngicina la uyale ngala awulothi nga kodwa perimeter la modamisa nabo extra yard cela benze ngale ngaphakathi ngezwana come on ngiyakuzwa oya manje ugadwa ngeradius lana ugadwa ngeradius lo mfana ngicela isilimo lo mfana uzocosha ngama amaphondo kodwa ngibuza ukuthi ungiphethe wangiphathaphi wangiphathaphi nale moto wathengela le moto wena mfana kuyona imoto yakho le. Hello baba, ungayithola lapha emsebenzini. Ave wasekhuluma masilavet isharamunqa mayisharamunqa mayinanaba mayishepisi mayishigama thanda sami mayidululu sene semayidulu hey kula lapha emsebenzini ayi lo mfana kamlungu nje hayi ungihlela entangini angimazi uqosha amaphoyinti ngami lapha entombini zakhe cisha ngahamba mhlawumbe ukuthi mina ngiyini ukuthi nang 5 4 check in. come on Mlungu umsebenzini kumbe ufize ngubona ngiyiza lena uyamoyizela kwenzakalani yangithi ngihleka la ile khosi khona isigebenga abasibambeli sibe sithi siyeqa thufit kilikidi phansi ngihleka lokho manje warning angazi warning manje yama last sengikhuluma nenglish last warning now ngenzeni manje ke ngithe usebenzela ngale ubusy come on usebenza uthathe serious umsebenzi ade ngikutshela ukuthi kunama radius kunama perimeter nama prank nama izinto egadwa ngazo akuvele ukugada wena usho ngobuso nje ukuthi bele ngigada nje babona ngihamba la ngenze ukuthi nomgwaqo lo ube safe yonke into ibe safe. Come on ubaba ngizomtshela manje kade ngingamtshelile kuqala noma nakho ngiyakuzwela umuntu oright ohlezi kodwa manje ngalo umsebenzi awusafuni wena awusawufuna umsebenzi usegadaleni ubhizi lana awazi noma ukhuluma nomuntu wakho noma ukhuluma yibantu okhuluma wathi bofika lana hayi angijoli uzocela umsebenzi angijoli usebenzi ngitshela serious wawungekho njalo wena uswazi ukuthi ngathini wangitshela ubaba phela mina yimi umfana la ekhaya abona umuntu ongidayisala baba wakho okwazi ukutshela indaba zami ngoba nje kwamele futhi ukuthenge namanye amaguzi noma 3 4 6 wakwathenga amaguzi nini ngizowathenga phela hawu ngizowathenga amaguzi mina all right mina shuthi angeqi la aweqi la angathi kwenzakalani kuyana liyanetha ubona omunye umama ngalana mhlawumbe bamdlengula aweqi umono wani ngoba phela kumele ngigade wonke umuntu makhona wonke umuntu akabe safe yini ufuna ukuba safe wedwa akabe safe wonke umuntu ukhokhela uba wena kodwa cha manje uba ukhokhela babo wakho ugadaphi singababo wakho ngiyabonga akusewona umuzi kababa lo akusewona umuzi kababa nanku wena njalo uyakhohlwa ukuthi ngiyagada nawe ugadiwe la ugadwe yimi umsebenzi wakho vele lokwamela ungigade Yena njani ke manje ngigade phi ke ufuna ukutshela yimina ugade umuzi wonke lona manje ngisangena phansi safuna ukuthatha ishower mina bese khona la ngifuna ukuya khona nga uku relaxa namajita okay awuthi ngingene la ngaphakathi gade ngaphakathi ngale njani manje ngigade ugeza hayi awu come on hey umuntu usulate nini bengifonela amafoni ukukhala ngapha nangapha isikhathi sesihambile kwamele ngiphuthume come on
Come on. Wenza robot. Wenza robot. Yeah. Ah! Chaka, ubona for umlungu. Ngizwa for umlungu. Shy, come on. Yey. Sani. Yes. Hey, come on. John, come on, John. Ow, eish. Come on. Lo muntu wabe nefoni yami lo muntu. Come on. Fana umlungu. Uthe wena ngingeki lapha. Ngoba uzoxoshwa. Oh, kanti usahambe nefoni yami weqini yeqanaye. Umthetho wethe wena ngigada wala. Naku ngigadile. Wabaleka ngena kwiphi? Ifoni yami. Angihlangani phela mina angimna ngigada wena ngigada amafoni akho. Uthe wena mangathi ngigada lapha perimeter. Okay, come on. Namuhla ke ngihlala ndlula ku perimeter yengale na kwamanje kuphela. Ngeke phela ushintshe umthetho. Umthetho ayishintshwe noma yini. Ngoba sekuthanda wena. Sebele kushintsha umthetho. Ayisebenzi kanjalo lento. Come on. Ayisebenzi kanjalo. Come on. Dala vele ngabona ukuthi ngizonda wena. Dala kusho wena ngize ngakurecord la. Kumphathi wathi wena ngirecord. Thwena uzongixoshisa kubaba wakho. Uma ngeke. Angifuni ukuxoshwa mina. Angithandi ukuxoshwa mina. Come on, yazi le phone kade ngithenga sonto edlule. Ngitshela ngiyekele ngenza umsebenzi wami ngayifundele security already asiperimeter mele ibe clear yonke kuze consider everyone safe cha wena ngoba phela ushaya umthetho ingqonqo nangoba usengene Lapho kwi-perimeter kulefuna into eyiningi lapho kuyafuna into eyiningi cha wena phela usengamfica lo muntu usengamfica impela wena manje wena uthe uzongixoshisa ngiyakubona ufuna ngixoshwe ukuthi ufuna ungixoshwa ngimtshela ubaba ukuthi uthatha ifoni phambi kwakho ubukile wamiyeka umuntu ehamba ngibukile ngiprotector la wakade ngiprotect hayi ngisakhona mbala sabona ngishaya imagiri bona ka ilele yade ngiyibuka lapha kule kuza kuresleague kile hayi ngisakhona Ingamane lipupe we Ngamane sonne mini Ngamane lipupe we Awongeza ngizobona Izinto ezikude we Ngizoziwela ngingaphezi Hey chamana manje nje ngiyovula icala mfowethu case ngalento engenzeleyo ngifuna watshela bana amaphoyisa ukuthi uchama ihero ngiyenzile la ngenza ihero enkulu kabi lana ubonile ngishaya amawashi ngishaya amagiri ngishaya la mfana usende ngokulambeza ngoba bengiyamqada and usha amaphoyisa masuvula icase uthi mawukuthi amdingi umuntu oneskill esifana nesami lapha angibize ngiyeke lento engiyenza la ngomgadana njengokuhlonipha ihambile phela phone yami isiphi leso skill leso ihamba ifone kungani ngokungezwa kwakho ngikutshela ngeperimeter nediameter of guarding cha wena uthi ngeqi ake ngahlela into eshilo ngathi angeqiki hamba uvule icase njengamanje nje ngiyaphutha ngicishe kwahamba sesikhiya semoto ngabe manje usizwe yimina ushishe futhi usizwe yimina ya khona ngisizile kodwa anganeme wena baba ukuthi imali imele ikhuphuka manje ngoba iskill enginaso kumele sikhokhelwe naso ukuthi nginemagiri mina amanye aba security abanayo imagiri njengami akhona uyazama kodwa ngaphambi kuba sezinto eziningi asasikhulume nabantu lemakhaya abantu lemakhaya bafowethu laba emakhaya subscribe like and comment and share bafowethu yeah bafowethu qinisile lapha manje comment bafowethu nenzele ucomment lapho si-interact sikhulumeni nisho lapha ukuthi uChamane akanyuselwe imali mayinyuka imali kaChamane nikhale nangefoni yami ukuthi wayiyeka ifoni nikhulume lapha comment and like nenza yonke into bafowethu siyacela emakhaya perimeter wena ngeqi perimeter siyanthanda lapho useres usemgaqweni usemotweni usetaxi la ukhona lapho ukhona userestaurant ukuphi usekitchen othi stove subscribe kuyona imali amahala subscribe comment ukhiphe enye video uthola notification